Sanibonani, igama lami uLungile Khambule, ngiyajabula ukuba namhlanje. Namhlanje ibalo zethu sizosebenza nge-algebra. Futhi-ke namhlanje uzobona ukuthi le balo lezi sizosebenzisa namhlanje zihlukile kunalozi besizijwayele ukuziyenza nithi phambilini. Asithi-ke isibonelo sokucala sino 3 phezu kwa-x ulingana no-5. Uyabona ukuthi ngicinisile bangithi sihlukile lesibalo lesi kunalezi esizenzile phambilini ngoba phela phambilini bengeke uhlangane no-x ifraction eno-x ngaphansi. Kodwa ke soyenzani ke thina khona phela le sibalo sethi sizofana nalezi balo esijwayele ukuzibona, sizosusa lo x phela ngaphansi ame phezulu anithi. Indlela yokwenza lokho ukenzani? Ukuphinda phinda ngo-x komabili amacala. Kuyafana ukuthi uphinda phinda ngani? Nge-inverse anithi. Mosophinda phindile ngo-x ke kuyosalani? Lo x ongaphansi uzosuka anithi. Bese ke sisala ngo3 ulingana no5x. Manje kuyabona ke sekuyacaca ke manje. Ngoba u5x ulingana no3 kuyafana. Sekuyacaca manje ukuthi siyakuphi yabo? Seso phinda phinda nge-inverse yaka5 ngoba phela sifuna u5 achela nithi. Lokhu sikuyenza ngapha mele sikenze ngale. Bese ke sizotholani? U-x ulingana no3 phezu kwa5 anithi. Nayo ke impendulo yethu. Kanjalo nje yabo, ubelula kanjalo. Uthi ke senze esinye isibalo sibheke ukuthi sesiyaqonda yini ukuthi sizenza kanjani ibalo ezinjena. Uthi ngicabange ke esinye isibalo. Asithi ke sino x plus 2 ohlukaniswe no-x plus 1 ifraction ke leyo ne ilingana no7. Uyabona ukuthi lesibalo lesi sicishe sifane nalesi esisenzile phambilini kodwa ke sekuno plus 1 phambi kwa-x. Sizosebenza ke ngendlela efanayo, sizophinda phinda nge-inverse yaka x plus 1. Kusho khona sophinda phinda ngo-x plus 1 phezu kwa1 anithi. Komabili amacala khona phela lo x plus 1 azosuka ngaphansi anithi ayele phezulu. Mase senze kanjalo ke lo x plus 1 uyasuka kusalani u-x plus 2 lo phezulu phezu kwa1 kodwa ke ngesimbhala u1 anithi. Bese ke sosala ngo7x plus 1. Manje ke fanele senzeni? Sizophinda phinda lo 7 naloko ngaphakathi anithi. Sizothini ke manje? 7 bomphinda phinda ngo-x sineza u7x plus 7 bomphinda phinda no1 sineza u7. Uyabona ke manje ukuthi sesiya kuphi? Sekushoda ukuthi senzeni? Sibeke phela abo x bethu endaweni eyodwa futhi nezinombolo endaweni eyodwa. Mina ngifuna ukukhetha ukuthi silethe lo 7x ngapha eceleni anithi. Indlela yokuletha u7x ngapha eceleni ukenzani? Ukumsusa phela ngala nithi. Ungakhohlwa ukuthi bosusa ngapha kumele ususe nangale. Kuyosalani ke manje? Sasusa bo 7x bethu. Ngapha ke u-7x plus x sinikezani? Minus 6x plus 2 lingana no7. Yebo ke sekushoda ukuthi manje sisuse lo plus 2 osiphazamisayo. Sizomsusa komabili amacala. Kusaleni u-minus 6x ulingana no5. Bese ke siphinda phinda nge-inverse yethu ye-coefficient. I-coefficient yethu bani? U-minus 6 anithi uyo ophinda phinda u-x. Inverse yethu minus 1 phezu kwa6. Minus 1 phezu kwa6. Bese ke lo minus 6 uyasuka nithi. Basophinda phinda nge-inverse yayo. Kuyosala u-x ulingana no5. Asithi negative 5 phezu kwa6. Nayo ke impendulo yethu yaka x. Yabo siyitholile. Kulula nje bongalandela nje igaba zakho kahle futhi usebenze ngendlela elungile uzothola le mpendulo le uyifunayo. Uthi senze esinye isibonelo. Asithi ke sino
3 phezu kwa x plus 5 ulingana no 8 phezu kwa x plus 2. Uyabona-ke ukuthi manje sekuhlukile manje sesinabo x ababili komabili amacala. Kodwa-ke sizosebenza ngendlela efanayo kubasusa phela ukuthi baye phezulu. Athi sicale ngo-x plus 5. So phinda ngo-x plus 5 komabili amacala. Anithi? Khona phela lo x plus 5 ongaphansi azochela. Sizotholani? Kuyosala u3 ulingana no 8 times x plus 5 phezu kwa x plus 2. Manje-ke sizophinda ngalo 8 siphinda lokho ngaphakathi anithi sothola u8x plus 40. Ngakhohlwayo ukuphinda ngayonke into anithi. Sekushoda ukuthi sisuse-ke manje lo x plus 2 sizomsusa kwamabili amacala. Nango x plus 2 impendulo yethu izoba yini? So phinda lo 3 ngaloko ngaphakathi anithi sotholani-ke? Sothola u3x plus 6 anithi. Ngakhohlwa ukuphinda ngayonke into engaphakathi. Bese-ke sizothola ngapha kusala u8x plus 40. Sekulula-ke manje anithi kumele sibeke abo x bethu endaweni eyodwa nenombolo zethu endaweni eyodwa. Asisuse-ke u-minus 8x komabili amacala. Kuyosalani? Minus 8x plus 3x kuzoba u-minus 5x plus 6 lingana no 40. Sengiphelelwa isikhala-ke manje ngizochela ngiyele phambili. Asisuse-ke lo plus 6 ngoba uyasiphazamisa. Masimsusa komabili amacala sitholani? Sithola singibhalele phezulu. Sizothola u-minus 5 x ulingana no 34 ngoba phela usisa u6 ku40. Bese-ke manje so phinda nge-inverse yaka minus 5 komabili amacala. Sotholani? Sothola u-x ulingana no minus 34 phezu kwa 5. Nayo-ke impendulo yethu sesiyitholile. Futhi-ke bosokwazi-ke uxazulula ley'balo ezinjena. Songakwazi ukuphendula ngoma umuphi umbuzo mayelana nama-linear equations. Ngathemba lokho kusizile kakhulu ukuze sibonane futhi. Bye bye.